Amen. Greetings bazalwane egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngiyabingelela inkosi moya ongcwele, umnikazi webandla esaphiwa yena ngomusa egameni likaKristu Jesu. Ngiyabingelela abasezulwini abahamba nathi isikhathi nesikhathi. Ngiya-understand bazalwane ukuthi kuningi sakwenza, kodwa ngibingelelekani egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngibingelela abantu besifazane kakhulu, omama, zintombi, imindeni yonke ye-Christian Culture Movement. Siyabingelela egameni kaJesu. Siyabonga bazalwane uthando ne-support eninikeza le movement. Kungumusa konke akuthina, kepha kungumusa nodumo luya kuNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise ngokusubscribe kwenu, nokulike kwenu, nama-comment enu. Siyabonga kakhulu. Last week bazalwane sibe sikhuluma ngoGibe olwaphuliwe egameni kaKristu Jesu. That was our first episode, nohambo noNkulunkulu egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. Lwaphuliwe uGibe, salibona lwaphulwa the weekend yonke, lwaphula uGibe, namanje luyaphula uGibe, nakusasa lisazokwaphula. Namhlanje sizoveza amandla omthandazo, sizokhuluma ngomthandazo, sizobuyiselana emthandazweni. Ukukhuluma kwethu nje kuthi umthandazo, thandaza umuntu wesifazane egameni kaKristu Jesu. Usheka fishane izwi kaNkulunkulu. Sizofunda incwadi kaJeremiya chapter 9. Sikhuluma kakhulu nomuntu wesifazane, umthandazo. I-title yethu namhlanje ithi thandaza egameni kaKristu Jesu. Uthi verse 17, usho kanje uJehova Sebawothi, qaphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike, nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike. Verse 18, basheshe basikhihle isililo ukuze amehlo ethu amululeke izinyembezi nezinkophe zethu ziphophoze amanzi. Bese sesiya kuTestament elisha, 1 Thessalonike oqala chapter 5 verse 17, athi khulekani ningaphezi. Ngizothi umuntu wesifazane thandaza. Uthi uNkulunkulu esezulwini kwakuyimesi emhlabeni, kwakuyimesi kwaIsrael. Usehla kuletha umyalezo umprofethi wakho uJeremiya uthi phuthumani nibize abesifazane, amadoda, abesifazane abahlakaniphileyo bafike basheshe. Kuba nemzuzu bazalwane la sibizwa khona emkhosini wabantu besifazane, la sibizwa khona ukuthi sizomemeza, sizokhala kuNkulunkulu. Lento ithini? Ithi amandla akumuntu wesifazane uma ngabe sezoza uNkulunkulu nangezinyembezi, ekhala, engabangi namsindo, engaqhamuka nesolution, engaqhamuka nemali, kodwa eqhamuka ngenyembezi kuNkulunkulu, engenamaminzi, engenalutho emhlabeni, kodwa eze umuntu wesifazane eza ngezinyembezi kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu, bizana besifazane, nanku umkhosi webantu besifazane, bizana, wozani abantu besifazane nizothandaza. It's all about prayer namhlanje. Siyathandaza egameni kaKristu Jesu. Ngizosho njalo nje ngesikhathi somthandazo, ngisithandaza umuntu wesifazane la ukhona, la ungizwa khona. Right now go to your knees, right now go to your corner, right now go to the toilet. Thandaza egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, because emthandazweni la sithola khona ukuhlakanipha, emthandazweni ila sithola khona izimpendulo egameni kaKristu Jesu. The only solution esinayo as abantu besifazane umthandazo, asinayo solution emizini esiganeleko, emakhaya as abantu amantombazane. Isolution iyodwa, amandla omthandazo, ukuze umbathi inkazimulo hlala kakhulu ekhoneni lomthandazo. Not ama-minute ngaza kusiza esikhathini samanje, ngendlela kumesi ngayo, ngendlela amakhaya ethu amesi ngayo, ngendlela isithi si-attack-a ngayo. Sidinga isikhathi esiningi noNkulunkulu sithandaza. Uyehluka abantu besifazane uhlala hours emthandazo, uyehluka, ngiseqhamuka uyehluka. Ngisho ukukhuluma kwakhe kuyezwakala ukuthi lo muntu wesifazane uhlala hours noNkulunkulu esemthandazweni. Ungabizi ngisho ifamily yakho, ungabizi ngisho abantu abaningi, uyabe uba nomehluko umuntu wesifazane uhlala kwi-closet ethandaza. Ingakho phela uNkulunkulu esibusisile ngabazalwane basinikeza even ama-movie esizwa ngawo, ama-war room. Why? Sifundiswa ngokubaluleka kwekhona lomuntu wesifazane esemthandazweni. Ntombazane yami, mama wami, ngizosho into yodwa nje ukuthi thandaza. Izimpi zomuntu wesifazane sinqobe emthandazweni. Noma bengakunikeza amaminzi bethi hamba kusibanibani, uzokunikeza amanzi, uzokunikeza isiwashi, uzokunikeza amafutha,
leso zinto ngeze zikusize as umuntu wesifazane. Thandaza egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ubengeke uNkulunkulu esezulwini esibiza nabantu besifazane abahlakaniphile beze bafike baphuthume bezothandaza bezokhala kuNkulunkulu. Uma isizwe sisempini, isizwe sinezimpi kuliwa, kubizwa abantu besifazane amadoda ahlehle, kubekwa abantu besifazane phambili impi ukuze impi izophela. So nami emini ngizothi abantu besifazane sithandaze. Umthandazo usinikeza ama-tactics okuma as abantu besifazane. Umthandazo usinikeza ama-resolution. Umthandazo motivates us uqala the great things to the kingdom of God. Umthandazo usibambela abantwana bethu ehlane kwahlongasibi. Umthandazo siphebeza ngawo idumbu zabantwana bethu njengoba bedla ama-drugs, abantwana bethu njengoba bemesi, abantwana bethu bedayisa ngomzimba. But uma umuntu wesifazane uphebeze ngomthandazo, esejele uphebeze ngomthandazo, emini ngizothi umuntu wesifazane thandaza. The only thing esinikezwe yona esikhali somuntu wesifazane umthandazo. Asinikezwa ngezinye izinto bazalwane, sinikezwe umthandazo, isikhali leso esinikezwe sona. Athobhala kahle, qinani inkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. Iqiniso sizolithola emthandazweni. Umuntu wesifazane ongathandazi ubonakala ngeindaba. Umuntu wesifazane ongathandazi ubonakala ngokuhleba ngamagama abantu. Umuntu wesifazane ongathandazi ubonakala ngokuhlenyuka. But owesifazane othandaza uthi meqhamuka maybe after 2 days kade eyivalele emthandazweni, kubonakala ukuthi nangowesifazane we-solution. Umuntu wesifazane othandazayo ukutholakala i-solution kuyena, noma engenalutho engasebenzi, kodwa once kwaqhamuka yena noma kwafonelwa yena, bayazi ukuthi the resolution is coming to the family, the great thing is coming to the family. Bethule bonke kukhuluma owesifazane othandaza. Ngizosho nje leyo myalezo mfishane bazalwane ukuthi thandazani bantu besifazane, thandaza. Kuleyo mpo obhekene na angiyazi mina ngumama Mkhondo, mina ngiyazi nami nginezami izimpi edinga amadolo ami. Uma ngabe idolo lakho lisepolished lingakabi nemzingizingi yokuthi uyathandaza, thandaza, wake up and pray. Ungacabanga ukuthi wena ubabona abantu besifazane bephuma. Uma ngabe ubona uMaka Samuel, bazalwane, uma ngabe kuzozala uSamuel kwabiza umuntu wesifazane ukuthi athandaza ayokhala. Uma ngabe uyambuza umprofeti uEli uthi kwenze njani, uyodaka iwayini kuze beni athi no, umuntu kaNkulunkulu angidakiwe, ngiyathandaza ngithulula inhliziyo yami uNkulunkulu. Musuthula inhliziyo yakho uNkulunkulu, amagama awasaphumi. Mhlawumbe kuleso simo whereby you don't know what to say to God, hlala phansi. Ungasaguqa ukuthi ugoqa, hlala phansi umlale ngesisu, ukhale kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzinhliziyo yakho umuntu wesifazane. uNkulunkulu phela webazalwane uyayithanda inyembezi. uNkulunkulu uyayithanda inyembezi zomuntu wesifazane ekhale kwipain, ephakathi esimeni. Ungayikhiphi ngamandla akho, ungawenza amamenzi ukuthi uphume. Thandaza. Ngomthandazo wakho kwenzeka intweni. Umthandazo webantu besifazane uinvesta ngevini ikusasa labantwana bethu, si-investa ngomthandazo. uNkulunkulu ukhulume kuNkulunkulu ukuphila abantwana bakho. Sekukhulunyiwe kwathiwa njengoba benza ukuthi kuzokwenzakala ukuthi, umphakathi seunqomile ukuthi kuzokwenzakala ukuthi, kodwa ngomthandazo wakho ntombazana uthandazela abafowenu obona ukuthi kuyimese empilweni, uthandazela ibandla egameni kaKristu Jesu. Amabandla amaningi awamile ngoba kukhona indoda kaNkulunkulu. Amabandla amaningi ame ngoba kukhona besifazane abathandaza. Ngikhulele ebandleni lase-EAAC. Sasiba nezikhathi la ogogo bebandla, ogogo Mathula, ogogo Zulu behlangana nathi bethi isikhathi somthandazo. Sasingayi-understand ngaleso sikhathi ukuthi yindaba kuhlezi kubizwa especially amantombazane, kubizwa amantombazane siye emkhulekweni kuyothandaza, sinyuke intaba semthandazweni, sinyuke intaba ombomboshane sisesesho semthandazweni. Webazalwane leyo nto iyasustaina kuze kube manje. Ukukholwa kwethu asikwazanga ukuya kwamanye amabandla angayibambi insindiso noma angayenzi insindiso noma angayenzi intando kaNkulunkulu ngenxa yaleyo mthandazo. Leyo mthandazo uyasibamba, uyasustaina emzini yabantu, sustaine ileyo mthandazo esayenza ebusheni bethu. Awuthandazi ngoba nakho phela ususemzini yabantu, awuthandazi ngoba nakho usumdala. Emncaneni bakho as umuntu wesifazane, vuka. Usho njalo uNkulunkulu uthi vuka ntombi yaseSiyoni, uthatha amandla akho. Singamantombazana aseSiyoni, singabafazi beSiyoni, thina singabantu bomthandazo, singabantu bentaba. Asibona abantu bokuhlala nje si-relax, aboma bese phela u3 months unganyukelanga entabeni zibuza ukuthi kwenzakale because we are at war egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu akayisizi impilo yethu sihlale emthandazweni.
Sihlale emthandazweni. That is the only solution enginikeza yona. Anginawo ama-means mina, anginayo enye solution. Thandaza muntu wesifazane, thandaza egameni kaKristu Jesu, thandaza egameni kaKristu Jesu. Kunezimpi engedlule kuzo mina njengomuntu wesifazane. Ake siyeke lezi indala sokuye sishare. Izimpi recently edinga ukuthi ngithandaze kumama Mkhonto. Ukuthi phela sewumama kuchaza ukuthi kubuthebelele kunezimpi ezivukayo. Ngifica umyeni wami esenabantwana egameni kaKristu Jesu. uNkulunkulu wathi umyeni wami thatha abantwana ubagone kabathatha abantwana. It was not an easy journey from home, from my mother. Akubanga mnandi ngabe manithathe nje ingane ungangamthatha ingane uzogona ingane ezendoda egameni kaKristu Jesu. Zavuka izimpi bazalwane, zavuka izimpi. Anginyanga enyangeni ethize, ayikho inyanga engatestify ukuthi umama Mkhonto weza ngimina ukuze akwazi ukusustain abantwana bemyeni. Ngathandaza ingane zomyeni wami zingazi ngomthandazo, abantwana engibazalayo esiswini bangazi ukuthi umama womthandazo. Uma ngabe behlangana nezimpi, even ifamily kaMkhonto yonke bayazi ukuthi make sathinta umafu, thina siyazi ukuthi umafu uzothandaza. Ebandleni engikhuleka kulona la eWaterloo eShowe kuba Dlamini nomama egameni kaKristu Jesu, saziwa ngomthandazo, saziwa ngamantombazane omthandazo. Uma ngabe ifakazi intombazane ethandazayo kuyabonakala, kuyezwakala, kuzwakala iphunga likaNkulunkulu. Umuntu osifazane othandaza abazalwane uzwakala ngephunga likaNkulunkulu. Uba nephunga likaNkulunkulu owesifazane othandaza. So ngibiza lowo mkhosi, bizana besifazane abahlakaniphileyo bafike basheshe bazokhala kuNkulunkulu. So siyakhala kuNkulunkulu bazalwane. Zonke izimo yeke lento yakho yokuhlala, yeke lento yakho yokukhuluma indaba zakho kubona bonke abantu. Khuluma indaba zakho kuNkulunkulu kuqala kongenani, qala ngoNkulunkulu kuqala. Yeke indaba zakho usishare nefamily. Awukwazi ukuthi usempini ubhekele nempi nomyeni wakho usiyoshare ifamily sotshena uma wakhe ngoba kwenze njani. Thandaza ubone amandla kaNkulunkulu, ubone uNkulunkulu etransform indoda, ubone uNkulunkulu etransform umntana wakho from nothing. Ubona amandla kaNkulunkulu. Awuthi uma ubonga ube nesho ukuthi ngibonga amandla kaNkulunkulu, ngibonga uthando lukaNkulunkulu. Ngiyawazi amandla omthandazo, angazi amandla amafutha because amafutha azodlula, amanzi azodlula, kodwa izwi kaNkulunkulu limile kuze bephakade. Thandaza umuntu wesifazane, amandla semthandazweni, amandla umuntu wesifazane. Lithi izwi kaNkulunkulu uMpostoli Paul uthi thina sikuthakathaka endiqinisile, sikuthakathaka kodwa amandla ethu ngeke usithinde mangabe semthandazweni. Ngeke uzumthinde umuntu wesifazane othandaza, ngeke uzumthinde ngisho bezama ngemithi. Kunezimo la ezidlule khona. Ngikhumbula kade ngiyofihla ubhuti wami ngoJune last year. Manje ngiyabuya ngigule in such a way ukuthi umyeni wami kwaphela ukuthi asihlala phansi ngokusasebenza. Hlala uNkulunkulu engihlalisa phansi. Ngagula in such a way wabona na ukuthi noma ngigula but kunempi behind that. Kodwa into eyasiza ngangivele ngisho into yokuthi thandazele zifike ingane zami zithandaze egameni kaKristu Jesu. Asifake si-instill into yomthandazo kwizizukulwane esoshiya. Abazali bethu bashiye into yomthandazo kithi. Uma thina singeze ukuthandaza sizovilapha kangaka, singeze ukunyukela ekamereni eliphezulu. Uma ngabe singeze iziphele inyanga embili ungangenanga ifasting wena uwedwa as umuntu wesifazane ulindele ibandla lize likufastise kanjani ngoba kwenze njani? Fast uwedwa ezintombazane nje emthombini bakho, ke ufastele lento oyiyona egameni kaKristu Jesu. Ke ufastele ikusasa lakho uNkulunkulu ngene emthandazweni. Ngithandazela ikusasa lami, ngiyathandaza njengentombazane, ngithandazela isizwe sakithi. Ungathandazeli wena nefamily yakho kuphela. Konakele bazalwane emhlabeni, konakele South Africa, konakele kuMessi, kwi-leadership yethu but idinga abantu besifazane. Uthi uNkulunkulu bizana besifazane bekhale kuNkulunkulu, bakhulume noNkulunkulu egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. So uNkulunkulu akayilekelela impilo yethu, asithwale uNkulunkulu. Uthi obhala kahle izwi kaNkulunkulu linamandla, athi izwi kaJehova linenkazimulo. Ke ulindele izwi, his voice from heaven. Ke ulindele his voice enyenyeze ekhuluma nawe, eqondisa inkambo yakho bese usuye emthandazo. Baba ngiyabonga ukuthi nami usakhuluma, nami usangithanda. uNkulunkulu ebadinga abantu besifazane abazoke behlale belindele ukukhuluma kwakhe, hayi ukuthi njalo thina sizohlezi sikhuluma noNkulunkulu. Ake sihlale sivule indlebe kamoya, sivule inhliziyo kamoya. uNkulunkulu akukhulume nami njengomuntu wesifazane ukuze nami ngikhuluma nabantu ngikhulume lokho laNkulunkulu okukhulume kimi. Uthi uThesalonika pray without ceasing, thandazani ningaphezi. Asikho isikhathi sokupheza, asikho isikhathi sokuphumula, asikho isikhathi selunch emthandazweni. Ebusuku thina siyavuka sithandaza. Ucabanga ukuthi njengoba kuvuka ngo12 nje abantu besifazane bememeza siyavuka nje ngo12 sathandaza, ngo3 siyavuka sathandaza, ngo5 siyavuka sathandaza. Abahlanye
bayakha emthandazweni bazane, sakha amabhilidi, siyakha emthandazweni, bayabiyela ngomthandazo. Sibhixa ibithume nekoltayi ngomthandazo. Asikwenzi physically but kwenza moya, siyathandaza, siyabopha ngomthandazo egameni kaKristu Jesu. Pray without thandaza ungakhathali. Uma ucabanga ukuthi uzokhathala ngoba kufanele uthandaze, shuthi impilo yakho is gonna be messy. Ikusasa lesizwe sakho alikho uma wena njengomuntu wesifazane thandaza, biza uNkulunkulu odalile wena, wadala isizwe kuso, wadala abantu ababizelwe wena egameni kaKristu Jesu. Pray without ceasing. Thandaza. Yini enye uzoyenza wena ngaphandle komthandazo? Umthandazo phela bazalwane akukhishwa ngisho imali, hlala noNkulunkulu uthandaza, hlala phansi. Asikhiphi ngisho imali, siyathandaza, sikhulume noNkulunkulu. Akasikhokhisi ngisho imali egameni kaKristu Jesu, ukukhuluma nje naye. Akafuni imali yethu, kodwa ufuna abantu besifazane abahlakaniphileyo, abazokhala bekhalela isizwe sethu njengoba kunjena nje. Njengoba ubona kubhonywa imali eSouth Africa, imoto zemali, ubona ubugebengu bubungaka, indlela kummesi ngayo, ubona ubugebengu bu-elevate Satan. As-elevate amandla okuthandaza, as-elevate isikhathi sokuthandaza, as-elevate isikhathi esispenda noNkulunkulu emthandazweni. The only solution that uNkulunkulu asinikeze yona umthandazo bazalwane, umthandazo egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. Isiko lamaKristu umthandazo. Isiko uJesu bazalwane, uma ngabe esemhlabeni wahamba ethandaza, wayespenda hours, wayeke nabafundi bakhe bashiye, ephinde bashiye, bese seyohlala yedwa ethandaza. Shiya ifamily yakho, uye khoneni lakho yothandaza, shiya ifamily yakho yehlane njengoKristu Jesu. Uma ngabe kuqalwa le movement eChristian culture, isiko lamaKristu kakhulu umthandazo. Siyalifunda izwi yes ngoba isiko lethu kufanele sazi ukuthi ukuze ngihambe kahle, ukuze ngimbone uNkulunkulu kufanele ngenze njani, but isiko lethu umthandazo kakhulu. Thina sishisa impepho ngomthandazo. Ukhulume noNkulunkulu umnini mandla onke, idola lensindiso sinikezwe le movement ukuze sihambise amandla omthandazo, ukuze sifakazele amandla omthandazo ezabantu besifazane, amandla emovement i-Christian culture bazalwane asemthandazweni. Inikhulekele nani, nikhulekele because nathi as abanikezwa balomsebenzi siyanikhulekela. Before we come to you as abantwana bakaNkulunkulu, we have to pray for you. Uma ufika umyalezo kuwe ukhetha inhliziyo yakho, ningabe inhliziyo kaNkulunkulu abantu besifazane, thandazani, nihlale enkosini iy'nsuku zimbi. Uma ngabe ubona ingane e-high school noma e-primary, ubona ingane iphendula uthisha, imphendula ngendlela eharsh, ucabanga ukuthi kwenzakala ini? Leyo ngane iphuma emzini onjani, kubazali abanjani. Kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke bazalwane uthole abazali bayakhola futhi bayathandaza, kodwa ingane zethu zivele manje zenze the opposite, zibreak inhliziyo yakho into million pieces. Keep on praying, pray egameni kaKristu Jesu asithandaza. Baba, egameni kaKristu Jesu waseNazaretha, uphakeme, uphelele, ungcwele, udumo lokusindisa lutho. Siyathandaza egameni kaKristu Jesu. Nawo lo mphefumulo uyawazi. Mthwale uNkulunkulu wethu eseyinyembezini, mthwale esebuhlungwini engenalutho elambile, mthwale uNkulunkulu wethu, umnikeze ama-tactics emthandazweni ukuthi yini afuneka iqale ebhizinisini. Nkosi uJesu ngezandla zakhe uthe usifundisa ukulwa. uNkulunkulu wethu ongcwele, iminwe yethu ifundisa ukuhlasela njengabantu besifazane. Sibusise, ubusise ibandla lakho lonke uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngikhuluma isibusiso kubo bonke wababizela lo myalezo. uNkulunkulu wethu namandla babusise. In Jesus' mighty name we pray. Amen.